Sanibingelela magumba nomhlaba bonke abasibukele la kufinyelela khona le video yami. Nkosi yami siyabonga niphile ngenkani, niphile bethanda bengathandi, niphile kunzima, niphinde niphile kumnandi, niphile kukuhle. Kodwa kubalekile kumele sibonge ukuthi sinjani, siyaphila sonke. Ukhubazekile, awukhubazekanga, uxakekile, awuxakekanga, ubuhlungu, awukho buhlungu, ujabule, kawujabule, lapho ukhona. Asibongeni ukuthi siyaphila sonke. Ngani ngoba kukhona abanye usuku lwanamhlanje olungafinyelelanga ukuthi balubone, nabo bekungekhona ukuhlakanipha kwabo. Niyazi ukuthi impilo injani? Impilo iyimpilo, iyohlezi impilo. Ukuphila kubalulekile mihla namalanga. Azini, uma uhamba emhlabeni ufuna ubonge, wazi ukuthi leli thuba lokuphila ulinikwe umveli nqangi. Akekho ophila kabili, umuntu uphila kanye. Iqonde ephi inkulumo yami? Iqonde ukuthenini ke? Namhla ngifuna ukuthi sazi ukuthi kubaluleke ngani ukwamukela isimo sakho, noma ukwamukela impilo ephilayo, noma ukwamukela ukugula kwakho, noma ukwamukela ukuhlukumezeka kwakho. Kubaluleke kakhulu ukwamukela inkinga yakho, noma ukwamukela indlela ophila ngayo, noma ukwamukela ikhaya lakini, noma ukwamukela indlela ophila ngayo kwawena. Kubaluleke kakhulu lokho. Abantu abaphumeleli, abantu bayasokola ingoba abafuni ukwamukela ukuthi bona bangobani, bavelaphi, baphila kanjani. Asingazisoli thina ngokuzalelwa emakhaya lawo esizalelwa kuwona, ngokuphila endaweni lesiphila kuyo, nanokuphila nabangani abangenandaba nathi, sibe siphila nabo bephumelela bengasisizi ngalutho, bengasiniki ngisho isitebhiso-ke sokubeka iy'nyawo siqhantele. Ngisho ngabe lo muntu ophila naye uyokhipha amathenda, kodwa akaze wakukhiphela ngisho elilodwa. Ungazixaki nomuntu onomona nempilo endleleni yakho, kodwa langazelela ukuphila okuphuma kuwe, wamukele ukuthi angeke kuze kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje. Into nento inesikhathi sayo. Into nento inegema layo. Into nento uma sekufanele kwenzeka akekho ngathi qha. Wonke umuntu uphiwe. Wonke umuntu unesabelo sakhe lesazosenza la emhlabeni. Wonke umuntu unendima yakhe ayidlalayo. Yingakho ngihlezi ngithi akekho umuntu ongcono kunomunye. Indlela azibuka ngayo yena ubona ngathi ungcono kunomunye. Sizwe sakithi, asifundeni ukwamukela. Umuke wamukela uzokwazi ukubhekana nenkinga yakho uyinqobe. Uma wafunda ukwamukela uzokwazi ukuthi ngiphila nesifo esithile usinqobe. Uma wafunda ukwamukela uzokwazi ukuthi ekhaya sihlushwa yilokhu, uzokwazi ukunqoba. Sizakithi asifundeni ukwamukela. Uma ke wamukela uzokwazi ukuthi thina la ekhaya siyalala singadlile, kodwa kubaluleke kakhulu siyaphila. Uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga usiguqule leso simo, ngani ngaba uthathele inkinga yokuthi silala singadlile, wayamukela, wayigwinya, yaphila ngaphakathi kuwe. Yingakho uzokwazi ukuthi yonke into oyenzayo ungakhohlwa ukuthi wena ufunani. Inkinga yakho angeke waze wayiboleka omunye umuntu.
ukugula kwakho angeke wakuboleka komunye umuntu. Hey, ayikho into ongathatha yakho eqondane nawe uyinike omunye umuntu. Akulona iphutha ukuthi uphila kanjani. Akulona iphutha ukuthi udaleke kanjani. Ingakho kunabantu abamhlophe nabantu abamnyama, kodwa lento igazi liyefana. Wena ungafisi ukuyifanisa noba ngisho ungadaleka nje ube mubi njengami nje, ububi nje lobu bemvelo. Ayinankinga leyo nto, awuzenzanga, iyamukela unje. Musu ukuzijaja wena. Musu ukuzijaja uyofunge nalutho. Musu ukuzijaja. Musu ukuzibukela phansi wena. Ayikho into osuzoyenza ngoba nguwe oqale wazibukela phansi. Ungabanaka abantu ukuthi bathini ngawe. Ungabanaka abantu ukuthi bacabangani ngawe. Ungabanaka abantu ukuthi bakubuka kanjani wena. Wena uzibuka kanjani kuqala? Ake ngilinganise ngami. Mina ngiyahlaseleka mina. Angisoze ngaphela amandla. Ngoba noma umuntu wangangibulala ngizofa. Uzotholani ke yena ke Nkosi yami? Ungibulalela udumo lwami? Ungibulalela ukusebenza kwami? Yini ozoyithola wena? Khipha imali, uthuma abantu bazongihlasela. Mina ngiyabekezela ngoba sengiyamukela ukuthi shuthi impilo engizoyiphila ukuhlezi ngihlaseleka. Uma ngifile kuzophostwa ukuthi ngifile. Uyotholani wena? Uzozuzani-ke ngokuthi ngifile? Lalela. Ayikho into engeke izenzeke kuwe. Abantu abayekele umona. Ingqondo yakho wena icabangani? Uyazi kunabantu abangathwele inkinga abathwele ngomqondo. Ngomqondo nje kuphela uyathwala ngawo. Ukuthwala ngomqondo kusho ukwenza izinto ngendlela obona ngayo nangendlela ocabanga ngayo wena zikusize futhi uphumelele ungayanga enyangeni, ungayanga udokotela, ungayanga kuphi, uphumelele nje ngomqondo wakho ukuthi wena ucabanga kanje, uplana kanje. Ngoba ukuya kudokotela ila usuke seyofuna amandla noma iboost yokuthi yonke into engifuna emhlabeni mayenzeke. Abantu abanganaka abantu abazibuze bona ukuthi ngezelani la emhlabeni. Ikuphi impilo yami? Iphi inhloso yami? Ungavumi. Ukwehlulwa ukuzama. Ukuzama kusho ukuthi uyazi ukuthi ufunani. Abantu abazame. Abantu ukuzama kusho ukuthi ngale nkathi uzama wenza izinto uyazi ukuthi ufunani, uzophumelela. Okubaluleke kakhulu namhlanje. Abantu impilo zabo bangazibukeli phansi. Fundani ukwamukela isimo. Ungalinyazwa ukuthi umcimbi kabani kunama celebrity angaka. Ube namandla phela yena be-afforda. Yenze kwakho ngeyakho indlela. Usibanibani uthwele nami ngifuna ukuthwala. Mhlawumbe kusona isabelo sakho ukuthwala. Kodwa ngoba thina singodokotela sokuthwalisa. Hayi, ubani uphila ngokuyiphantela. Nawe uthi uyaphanta uhluleke. Usale esigamekweni. Bekungeyona into yakho, umuntu nento yakhe. Iyamukela isimo sakho. Na ikhompyutha. La ingqondweni yakho kunayo yonke into oyicabangayo noyifunayo. Ngiyanithanda sizwe sakithi. Ngiyanithanda abantu bakababa. Ngiyanithanda magumba amane omhlaba wonke. Ngiyafisa ukuthi singafunda ukwamukela ukuthi sidaliwe sinje. Bakhona odokotela abakhulu, bakhona abaphethe izinto ezinkulu, bakhona abayibona bebakhulu. Mina ngamukela ukuthi ngudokotela 2+2 nginje. Okusalayo ngiyaphila. Ayikho into ehlula umuntu uma azi ukuthi yena ufunani. Umuke waqala wamukela. Ngisho ungafika kimi ngizokusiza ngoba usuqale wamukela wena ukuthi nginje ngibhekane nenkinga yami ngizoyinqoba.
Ngoba yini? Uyayazi inkinga yakho. Ngeke uyazi inkinga yakho ungakwazi ukwamukela. Ngiyacela ake niqaphele lama group labangane sithi thina sinabangane laba bantu eseduze nabo esisabona kuhamba kahle njengamanje. Ukwehlukana kwenu uzowa kuyophela yonke umnotho wakho. Hlolisisa abantu ophila nabo. Akekho umngane ongamthola ngo-YouTube. Akekho umngane ongamthola ngo-YouTube. Akekho umngane ongamthola enyangeni nihleli niyofuna usizo. So umngane ayikho lonto. Uma uya enyangeni uphuma wedwa, uyanyenya, uphuma bucelelezi ukuze makufanele ukuthi kusetshenziswe yona inhlahla kamngane wakho, sithathe yona kamngane wakho ngoba akekho. Umthemba kangakanani lo mngane wakho meja sambe kunenyanga kuphi uqinisile? Ngoba mhlambe wake waya yena wakhuluma nenyanga phecelezi sebayothatha le nhlahla yakho nje wena. Ding sokunzima manje. Ningasabi ukuphila kukhona enyangeni. Hlolisisa inyanga yakho. Hlolisisa ukuthi wena ufunani empilweni. Bakithi benginibingelela. Dokotela u2+2 ngusigadla senyama safele emazweni. Ndaba zabantu ziyakhulumisa. Makhuluma kwenzeke. Sandla sembethe izulu nomhlaba. Maxoshwa imfenekwela kube embodla. Impande zomuthi, impande zomuthi ziyababa ziyashiqula. Umqabuza nkukhu zinamatshwele. Hlala bemzonda. Hlala bemgijimisa. Make waposta nje wathi une special ngicabanga ukuthi ithuba yazi buhlungu lento evelelelo yababa Nkosi yami. Yazi ukuyibukanisa nabantu kugcwele. Wena ungathi wazi ukuthi kunabantu vele uzokwenza leyana. Nginyanga mina ngiyinyanga yesintu. Ngiyelapha. Angiqathakanga mina ngoba ngisedolobheni ngiyofuna umsebenzi sengelapha. Ngaziwe ekhaya, ngaziwe endaweni, ngaziwe emphakathini, ngaziwa zinduna. Bangibonile ngimncane, bangibona namanje, bayawazi amandla ami, angifikanga ku-YouTube. Ingakho ngithi ngikhathele bakithi, ngikhathele. Nifunani kimi? Ufunani-ke kimi uma ukuthi nguwe wedwa? Lokho kodwa kunankinga nakho. Mhlampe uyazi ukuthi uma ungibulalile khona uphondo ozoluthola esigodlweni. Mhlampe uyazi ukuthi uma ungibulalile uzothatha uThabo Maker. Mhlampe uyazi uma ungibulalile uzothatha uMadudula. Uthatha zonke izipokwe zakho. Ngeke kuze kwenzeke nje lokho. Lento impilo yasemhlabeni bakithi. Asidleni amathofolax sisekele umona. Abantu abafunda ukuyicontrol abawubamba umona akekho ongenawo. Ngomanje into ebuhlungu nithumela umuntu. Lo muntu uzolimala alimala ikusasa lakhe ngemali lomnike yona. Ingane zakhe iriski. Umuzi nomuzi uyahlonishwa. Ibhlungu leyanto ngoba ubukwa abantu ade bekhona izolo. Akubi. Kodwa ke niphile uNkulunkulu uyanithanda ngeke kuhlale kunje. Ofisi kungilandela nayi inombolo yami 076 45 400 45. Nibekezele bakithi. Ifoni ibhizi kakhulu. Nibekezele kakhulu sizwe sakithi. Kodwa mawazi ukuthi uyangidinga ungifonele lapho from 3 ekseni to 6 ntambama. Usuku oluhle, imini enhle, niphile njalo. Angeke kuze kuhlale kunje.